Sinibingelele babukeli bensese ye-TV1 nabalandeli bohlelo i-Tell Your Story. Igama lami uNkosi Sibonga Wamngadi. Namhlanje ke sila endaweni esingeke sidawule ngegama futhi ke sihamba no-Anonymous naye futhi ke singeke simveze ubuso ngesimo sokusinda kodwa lakhe esize ngalo la. Kule video ngizoxwayisa ababukeli ukuthi ke mekukhona ingane eseduze ngicela ithi kuhlehla kancane ukuthi ke uhleli nomndeni noma uhleli nabantu abaningi ufaka ama-earphone ngoba lolu daba esiza nalo la lithanda ngempela ukuthi ke lifike ne-strong language futhi ke nama visuals azothanda ukuthi ke ahlukumeze ifune inhliziyo ethe ukuthi ngoba lolu daba lolu izathu esenzalisela phezulu into efanele siyilungise njengamanje njengoba kuzovulwa izikole nje. Ngihleli nomfundi la Anonymous ke kodwa ngizomnikeza ithuba ezama ukubingelela ababukeli bensese ye-TV1. Anonymous ngikunikeza ithuba lokuthi ubingelela ababukeli bensese ye-TV1. Sanibona ababukeli. Khuluma no-Anonymous la. Ngibe nenkinga la bengifunda ibanga lesi-9 emakhaya. Yes. No grade 10 ngizonyukela ngize lapha eThekwini ngizofunda grade 11. Okay. Singaze sifike ekutheni eThekwini ufike kanjani? Emakhaya uhlala kuphi? Bengihlala kwaMaphumulo. KwaMaphumulo. Ubuhlano ba? Bengihlala nogogo. Ngabuya sengizohlala ne-Old la eThekwini. Okay. Ukubuya kwakho kube yini imbangela ukuthi ubuye uzohlala eThekwini? Ngokuthi isalukazi sesingasebenzi ne-Old nalo belingasebenzi la eThekwini kodwa bekungiphoqa ukuthi ngibuye ngisondelana ne-Old. Okay, ubaba ukhona? Yes, ubaba ukhona. Usebenza kuphi? Akasebenzi naye futhi angimazi ukuthi wakuphi nendawo. Okay. So njengamanje la eThekwini uzohlala nomama wakho? Yes, ngizohlala nomama. Okay. Usuke emakhaya ufunda ugrade 9. Uweza la eThekwini uzofunda ugrade 10, right? Yes. Okay. Mawufika la eThekwini impilo yaseThekwini uyifice njani? Ngiyifice ibheda kakhulu impilo la eThekwini. Njengokuthi besiphila kanzima ne-Old nokuthi bengekwazi ukuthi angi-affordele into zesikole ngoba ngizofunda ngala eThekwini. Ubezeze ayinikwa umakhelwane into zesikole zokuthi ngikwazi ukugqoka esikoleni. Okay, so kahle kahle nihlala ekhaya eNtula la eThekwini. Yes. Okay. Uma wakuzamela isikole wasithola? Yes, wangizamela isikole ngasithola. Okay, mawuqala esikoleni uqale kanjani? Ngiqale kanzima nasesikoleni ngase ngiba nenhlanhla ukuthola umngane. Yeah. Manje umngane bengimthola wangitshela ukuthi impilo la eThekwini nzima. Yes. Kumele ngithole umuntu engakwazi ukuthi ngithane naye kodwa omdala kunami. I-advice le oyithola kumngane omfica esikoleni? Yes, i-advice ngithole kumngane wami bengifica esikoleni lesi isikole esisha. Mhlawumbe umthole after isikhathi singakanani? Mhlawumbe isikhashana mhlawumbe bese kuyisonto ngimthola ngoba bengifunda naye eklasini. Okay. So emfundweni yakho ke besides ke inhlala noma indlela yokuhlala ekhaya, imfundweni yakho ifice la eThekwini kufundekile noma kube khona la ubambeka khona? Ya kufundekile khona kodwa bekukhona la bengibambeka khona ngokuthi bengisuka kanzima vele nasendlini bengihlala kuyona ngoba i-Old belingasebenzi. Ya ngase ke ngoba bese ngishilo ukuthi ngithola umngane ke yena obekwazi ukuthi angisize ngoba naye ubesuka ekhaya right ke yena. Yeah. Yes, mina ngisuka ekhaya ke elibhedayo ke kodwa phela ngeke ngizichaza kakhulu ukuthi belibheda kangakani. Umngane ke lo ngimtholile ke wangitshela ukuthi la eThekwini kuphilwa kanzima. Kumele ngithole umuntu engizokwazi ukuthi ngithandane naye kodwa othe ukukhula kunami. Yes. Nokuthi kumele ngigqoke kanjani ngoba ngila esikoleni. Okay. Nakhona into zesikole bengiyinikwa yena ngoba mina ekhaya ngisuke ngikumuntu vele ogqoka ingubo zabanye. Uyinikeza umngane noma lo muntu osumtholile? Zabanga ngiqale nganikwa yena ingubo zakhe. Yes. Zokuthi ngigqoke ukuze ngizokwazi ukubukeka phela nami njengokuthini ngoba uthi ngithanda nomuntu omdala. Okay. Awuthi ke ngithi ukucathulisa umbukeli ngiphinde osukushilo ukuze sibone sound sihamba kahle kuleni right. Ufike la eThekwini wafunda mawufika impilo yakho ayifani nasemakhaya. I-system noma isyllabus yala eThekwini yokufunda indlela kufundwa ngayo ayifani nasemakhaya. So uthe
ukuhlupha kancane ekutheni ukwazi ukuthi ukhave kalula izifundo zakho. Nanokuthi indlela la usuka khona kunzima ukuthi ukwazi ukuthi ube umuntu othi mehlala noma othi mengena esikoleni ekwazi ukuthi afunde njengezinye izingane. I-advice wayithola kumngane yokuthi uzame ukuthola umuntu omdala kunawe. Yes. Okay, i-advice yakhe leyo wagcina uqoma bani-ke wena? Ya phela sengitholile-ke izinto zokugqoka. Kuney'nsukwana nje ezimbadlanyana sengiyigqoka lezo zinto. Kwafika uthisha, kwakuclass thisha wami engifundisa. Oh ya. Ngathola yena-ke nami phela ngoba ngangifuna imali yonke lento le. Ngimheha-ke nami ngendlela engimheha ngayo nangendlela Wenza kanjani uma ufuna uthisha wesilisa ngisilona? Yes, thisha wesilisa. Okay, wenza kanjani-ke ukuthi ezegcine kunothisa cause angithi umuntu ofikayo wena? Indlela engangenza ngayo mhlampe like mangizosambisa ama-exercise mhlampe siyamakelwa kanje. Kawukuthi mhlampe ngizohamba ngikuyena mhlampe ngijikijele ipeni phansi. Yabo ngigobe ngoba phela vele izinto engiyigqokile imfishane ngithi ngangenza kanjalo. Oyinike zabangani? Yes, enginike abangani. Ngigobe-ke nangendlela futhi umngane wami engitshela ngayo ukuthi angikwenze njalo ngoba phela ngangazi mina ngithi ngisuka emakhaya. Ngithathe-ke lelo peni lelo ngilijikijele phansi ngigobe. Kwathi ey'nsukwini nje edlulayo uthisha naye sengibuka ngale ndlela le nami ebengimbuka ngayo-ke sagcina-ke sekukanjalo-ke sabe sesikwazi-ke ukuthi engikhiphe-ke ey'ndaweni. Ima-ke before sifike ekutheni ukuhambise eziphi iy'ndawo, Yes. ukushela nini kanjani kunikuphi? Wangishela like sokuthi sekushaya isikhathi sokuthi sekuyashayelwa manje emaklasini. Yes, sho ukuthi kwakuwusuku lami lokushayela. Wacela ukuthi ngingaphumi eklasini maseqeda ukushayelwa udinga ukukhuluma nami. Alright. Kwisimo esiphuthumayo. Nangampela-ke nami ngiziphuma ingane zonke ihambe ngisale mina. Athini uzongihambisa ngemoto yakhe. Ubenemoto-ke lo thisha lo. Yes. Ubenemoto. Angithathe ngemoto yakhe Sambeni. Mase ngiqeda ukushayela njalo. Bengiphuma ngemoto yakhe Sambeni. Afike-ke yabo exoxa-ke nje ukusho ukuthi ungibukile wangichaza ngimuhle ngiright. Yabo nje ekhuluma into eziningi. Nokuthi vele nami ngila ngize ngemali ngobani ngibuke isimo engibhekana nasekhaya. Yeah. Hayi-ke shuthi sithandane-ke nothisha-ke lona-ke. Nakhona hayi ukuthi mhlampe savumelana kwayinto esiyenzakalayo nje sabona nje nasekwenzeka-ke. Hayi senginika imali-ke senginika imali-ke. Ima-ke ngicela ukuphulile mese nishelene wamqoma ne benithembiseneni naye ukuthi yini azokwenzela yona yena uzathi nithembiso zakho kuwena? Oyithembiso zakhe wathi uzongenzela yonke into ngingasweli lutho, uzongenzela yonke into futhi uzongithanda. Wathi uzongenzela yonke into, uzongithengela ama-uniform esikole futhi nangampela lapho wathenga ama-uniform esikole. Nokuthi futhi ngizophasa esikoleni ngingaphatheki kabi. Yona main reason yakho leyo ukuthi wena ukuthembise ekutheni njengoba uclass teacher wakho uzophasa. Yes, ukuthi ngizophasa. Nokuthi uzongithengela into zesikole nokuthi makuphunywa ama-trip esikoleni ngikhululeke ngizowaphuma ama-trip ngizohamba naye. Ayike shuthi waqhubeka-ke ngingenzela-ke izinto-ke. Wanginika imali ngihamba ngothenga into zesikole enginika nemali ishiya ukuthi ekhaya ngangayivezile. Imalini enivumelana ima-ke seniyalala noma anigolalani? Sasingakalala naye ngoba ngangimtshela ukuthi ngivagina. Wathi angikhululeke uzongilinda. Okay. Hayi-ke wangilinda-ke kwaze kwashaya isikhathi sokuthi kuzophunywa i-trip esikoleni. Wathi ngizolento le ngizohamba naye mina ngihambe nengazi isikole ngizohamba naye ngemoto yakhe. Alright. Hayi nangampela-ke futhi-ke ngivume-ke nami-ke ngoba phela vele nami ngihehwe imali kuyena. Ngivume ngihambe-ke ngemoto yakhe. Mangihamba ngemoto yakhe athini athi thina sizohamba se-Suncoast. Sohamba thina se-Suncoast bazohamba bona beyobhukuda kuphi laba abanye e-South Beach. neBeach ngalo. Yes, ese-Beach ngalo langa nabafundi. Hayi ngimtshene ukuthi mina ngisayivaginic. Athini athi ayikhululeka ngizokuthengela izinto mase sihamba sendlini yami endlini yakhe.
Hayi ngoba unkosikazi wakhe ngathi wayesebenza. Okay, ushadile. Yes, ushadile uney'ngane futhi. Yes ke sambe-ke seThekwini-ke masifika endlini yakhe afike njena nakhona lapho asikakavumelani angibambe ngenkani. Hawu ngimbuza ukuthi why uyenziswa yini lento? Athi yena phela ngeke uze udle izinto zami mahhala. Ngithi mina ngeke ngize ngidle izinto zakho mahhala kanjani? Athi yena wena mawucabanga ukuthi zonke lezi zinto engikwenzela zona ucabangani? Angibambe ngenkani angiphose embhedeni ngaso isikhathi. Ngimkhuze ngithi ngicela ungayenzi lento oyenzayo angigumule. Ngithi ngicela ungayenzi lento oyenzayo angikhumule nje yonke into yami engangiyigqokile ngoba ngagqoka into zesikole angikhumule into zesikole akhumule yonke into. Athi yena uma ungafuni ukuyenza lento le kwazona into zesikole ezoyigqokile uzokhumula uyishiye la uhambe unqunu ekini ngoba zonke lezi zinto lezi uyithengelwe yimina. Hayi nangempela futhi-ke angikhumule ngenkani-ke kusho ukuthi nami-ke ngangikhala ngaleso sikhathi leso ngoba kwakungekho mnandi kwakubuhlungu futhi. But nagcina nivumelene ngithi. Yebo sasigcina sivumelene. Okay. Ngoba uyamsaba and ukuthembisa lento akwenzela zona zonke uzoya ukuzenza if ungawenza okufunayo. Yes. Okay. Nalala ngaloku suku lokho. Yebo salala ngalobu suku. Kwenzakalani ngemeqhubekayo because usujwayeleke manje? Yiziphi izinto ayiqhubeka azenzayo ke manje ke? Esikoleni usuyaphasa? Esikoleni yebo ngiyaphasa khona. Imali futhi uyayithola? Yebo nemali ngiyayithola. Okay. Mekuthembisile imali uyithola yonke noma kukhona la abuye ethi uzobuya ubone khona ukuthi yes webuya athi ngizobe ngibone ngeke ngize ngikwazi ukuyithola usaxakile kwamanje ngibuye ngayitholi kodwa yena ebesafuna ukulala nami. Okay. So umjolo wakho lo ekhaya bawazi? Yes ekhaya bawazi. Ekhaya babona ama reports amahle babona ama test amahle? Yes bayabona ama reports amahle konke nje kwakukuhle esikoleni mebekubona noma bengaboni ukuthi lezi zinto lezi bengiyithola kanjani. Yes. Okay. Mbukeli wenseso ye-TV1 lelu daba ethi nje nje ukungena kulona kancane siyaya la esidinga khona usizo lakho okwamanje besithi sifuna ukuthi uunderstand ukuthi kahle la isuka phi indaba la ekuyiyona ke esesithi usisi ubhalela thina ukuthi sifike sizozama ukumxazulula lo daba lakhe. Okay, into ya last year lembukeli into ya last year ziyavulwa izikole njengoba kuzovulwa nje into ya last year lesikhuluma ngayo njengoba ke manje ke kuvalwa izikole lento niyenzile unyaka wonke nothisha wakwenza into azenzayo kuwena wakuthengela kona waphasa wonke futhi amathema. Kwenzakalani ngethema okugcina? Ngethema okugcina ke ngase ngifeyila ngethema okugcina. Imake waphase wonke amathema kahle ama reports akho uyakunikeza uyahambisa ekhaya. Yes. Ngethema yokugcina kubuya ireport eliwufeli. Yes ngafeyila ngamfonela wengasawabambi ke ama calls ami. Mewabamba ubengithusa. Ngimtshela ukuthi ngifeyile kanjani na ngoba phela wangithembisa ukuthi ngizophasa. Ngitshena ukuthi yini phela ubungeke uze uphase ubungeke uzwenzele yonke into emini ngasonke isikhathi. Ngambuza ukuthi kanjani na ngoba phela mina bengikwazi ukuthi nginikele ngayo yonke into yami kuwe na. Ekhuluma ke ethembisa ukuthi uzongispoiler kubantu abo akhulume nje ngami. Wakwakusabisa before ngokuthi mengabe mhlawumbe khona into oyenzayo azokwenza kona. Yes wengisabisa asho ukuthi uzohamba uzothumela kubantu baposta ama-post ngoba wengishuthisa nangenkani. Engishutha izithombe ngiyinquni athi lezi izithombe lezi uyayithanda ethi uzoposta zona ke lezi izithombe lezi ewayishuthile. So kahle la mbukeli mangilalela udaba uthisha lo ubembribe ngalama report awabhalile yena abhalo phasi kodwa lama marks akhe anawo wona bawafaka kuma document kodwa lawa amnikeza wona amamakawo ayifake yokuthi aqhubeke enze lento ayifunayo. Mase kuphela unyaka ubuyisa lama results okwawakhe ngempela ukuthi nawa kama results akho seqhamuka ufail. Angithi asanakile esikoleni ngoba uyazi vele ukuthi uyaphasa ukhona uthisha omphasisayo. Mase kuphela unyaka seqhamuka ireport eliwufail elinama marks akhe originally hayi lawa ahambe nawo ayekhaya. Umbukeli ke ngabuza ukuthi ke why ke manje la ama report engathathwa isesikoleni. Mengabuza kanjalo umuntu ungamphendula uthini? Ekhaya before ngiye lapho ekhaya bayazi ufailile? Cha ekhaya bakazi ukuthi ngifeyilile.
isiphi isizathu esikwenza ukuthi leli report ungalithatha ulihambise ekhaya? Ingoba ngiyasaba bazongibuza ukuthi why ngiphasile wonke amathembu sengizofeyila ekugcineni. Indaba ngiphasile manje ngizofeyila ekugcineni. So Bekwenziwa yini lokho? ususaba ukuthi mhlawumbe uma wakho maybe esengavele elithatha udaba elisesikoleni. Elisesikoleni. Meli esikoleni vele lizoqala phansi libuyisa igama lathisha ukuthi ubani obekufundisa. Yes. Kunzima. Uyamsaba lo muntu? Yebo ngiyamsaba. Okay, bezikhona izinto nje kade usho ukuthi bekusabisa ekube khona into athi uzenze ongayithandi njengezithombe nani. Iyiphi into ekuyiyona eWest akakwenzisa yona wawungekho comfortable ngayo? Ukuthi nakhona umethi mhlawumbe like mefuna ukulala nami bengikhomba la ngesibhamu angikhumulise ngenkani ke iyona into ebengithi mina ngisaba ngayo le ngoba beza ngithusa athi uzofika ngakithi ngoba akabusaba umndeni wami ngoba uyazi vele ngihlala eOledi ngihlala nomama kuphela. Uyazi ukuthi vele mefika bengafika enze noma yini ngoba vele nginami ngiyamsaba engithi. Nokuthi ke ngangathandiwe ukuthi azafika ekhaya ngoba nasekhaya bengaziwa leyo nto leyo. Okay, besides ongakuyena wena physically yini akayenza kuwena physically ekwenza ukuthi la umuntu ngiyamsaba and futhi izinto eziningi angizenza ngoba ngimsaba? Yiphi into eWest akakwenza yona wayenza ngoba umsaba? Ukuthi ngathini ubelana nami angishaye ngempama angikhombe nje kahle ngisho ukuthi ubengihlukumeza yabo ubengihlukumeza noma bese ngikujwayeleke. So but bekuwuthando kodwa ube rough empedeni? Yes, ube rough. Wakona yenza enali? Yes. Wathini ngoba wena ubuyintombi vele. Wathini ke usecela lonto la? Nakhona kangicelanga wenza ngodlame yonke into yakhe. Yes, ubenza ngodlame nje hayi ukuthi ubenza mhlawumbe ngokuthi uyacela cha ubengaceli nje yonke into ubenza ngodlame ngasonke isikhathi kungithi nginokumsaba. So wakufaka ngemomva ngenkani ungafuni wena? Yes. Le fantasy yakhe into umbuke mhlawumbe la ekhaya esekhaya nga-understand ukuthi mhlawumbe kuyenzeka ukuthi ube khona umuntu thothi naso isikhathi sokujabula njabule kodwa mase sembhedini nje yena nje uthanda uba rough yena uqobo lakhe ushady like ngaleyo ndlela ube umuntu onjalo kahle not ukuthi ube umuntu onodlame ukuthi mase sembhedini noma mase nawe ebhedini ube nodlame. Yes. Beninazo izikhathi ezenjabulo wena naye abantu abathandana? Besiba nazo emini kodwa futhi nakhona ubenza ukuthi masiba nazo ube nokuthi angithathe ngenkani futhi khona lapho sisahlele athi ngicela khanje kendlini manje. Ngimbuza ukuthi why kanti why singadlulisa usuku ngoba njalo usuku nosuku benokwenza lokho. Ingakho umbukeli ngithe lolu angikwazi ukulingena ngiyingedwa ngithe akuwe ngilidlulisele kuwena mbukele ekhaya. Ukusibonise la ukuthi into enjengale ithi1 umfundi lo iminyaka mingaki? Ngineminyaka ewu20. Neminyaka ewu20. Umfundi lo inkinga yakhe manje iyodwa ukusuka nereport njoba kuzovula izikole eye lapha ekhaya nalo meyokhombisa uma ireport obvious into ezokwenzeka umama ngeke uzothuka ekubuza ukuthi ufeyile kanjani ama report wonke la endlini ebhala ukuthi uphasa kahle. Leyo nto yobe isidala ukuthi umzali ethatha ama report eye esikoleni esikoleni kuvula ama file lapha nakuzovela labo ofela bunabo kodwa ama report ohambe nawo nekhaya aphasile. Leyo nto yobe isibuyiza kutheni manje sibuye kutheni uphi uthisha bekufundisa sengena lapho ukusaba kwakho ukuthi uthisha esakuthola kanjalo ukuthi wena sho usumcebile kahle. Yes, khona kusaba kwami ngelokho. Kodwa futhi ukufeyila kwakhe ekugcineni ubuyela kuyena nje. Ya ngibuyela kuyena inkinga futhi lokho ngithi mina bengicela ngisize ngingaze ngize ngibuyele esikoleni. Mbukeli wenseso yeTV1 iyona ke le ndaba ebengithi namhlanje akulethele yona. Untombazane la wenziwe izinto ezehlukahlukene ulomlisa owuthisha wakhe omfundisa esikoleni. Izokuningi bekuvunyelwana kodwa ekugcineni bekushintsha phakathi. Njengoba ideal bikhona imali bekuthenjiswana yona kodwa ingafiki ngokuphelele noma ingafiki ngesikhathi ngesinye isikhathi angithi. So manje uyacela kuwena mbukeli wenseso yeTV1
kuma comment section usho ukuthi udaba olunjengalolu mengathiwa libhekana nengane yakho ungalibheka kanjani, noma wena umyale ukuthi enze kanjani noma yipi into afanele yenze. Umuntu okanje uyaboshwa noma umuntu onjiyana ulungiswa mhlawumbe ngokomndeni noma angazi. Ingakho ngithele lolu daba mina lingixakile ngoba angilazi solimisa kanjani, usabela impilo yakhe and futhi worse usabela umndeni wakhe ukuthi kungaba njani noma kuyokwenzakalani mengathiwa expose kalo thisha, and iclass akafuni ukuliphinda ngoba waliphinda futhi ubuyela kulo thisha. So indaba ime lapho ukuthi mbukeli udaba olunje lenziwa kanjani. Ngicela uyikhulumele nababukeli ekhaya usho ukuthi yini ofisa bekwenzele yona. Ngisho noma sengishilo kodwa ngiyakuthemba bafisa ukuzwa emlomeni wakho wena babo lakho kusho. Mina nje ngicela lingakusho ukuthi ngicela ningisize kulesi simo engibhekene naso, noma kube khona-ke mhlawumbe like ama-post enwaphostayo ukuze mhlawumbe nawe ngagcina ezefikile ngakuyena, mhlawumbe azegcina sezeyisola naye ukuthi angayenzi. Mhlawumbe kuze kufike nakwabanye othisha ukuthi lento bengayenzi kubafundi, naye mhlawumbe agcina ezeyisolo ukuthi angayenzi lento lena. Mhlawumbe naye mhlawumbe ngathi ngibuyela esikoleni mhlawumbe ngagcina seyiyeka naye lento le uma ke yafika kuye leyo. Awumandi nokuphinda unyaka? Yes, angimandi ukuphinda unyaka ukuthi ngisaba yena nje kuphela. Ukushintsha isikole kuyona option? Cha, akuyona. Uyoqala phansi lapha iy'kole futhi ezintsha. Yes. So mbukeli, cathi uyaluza udaba, kuningi kakhulu, kodwa ke udaba lolu ke nje wasihlezi senza siyinsizwa ye-TV1 solilandelela sikwazi ukubuyela ke nesiphetho sayo ukuthi ingane igcina ibuyela kanjani esikoleni, mawukuthi iyabuyela ibuyela kusiphi, mawukuthi khona oxhasayo uxhasile, mawukuthi khona okuqhamukayo sizokutshela njengensizwa ye-TV1. So kuma comment section ngiyacela ke nenze njalo ke, simduduze, simbonise, sizame ke nathi ukuthi sisinikeze umqondo noma nisinikeze umqondo ukuthi udaba nje singalimisa kanjani. Mbukeli insizwa ye-TV1, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare le video until ivideo elandelayo. Siyabonga.